Efes ngempela uqhamuke mfethu abantu akusathenga umuntu manje ama-customer amile lapha ayabaleka futhi amanye. Abantu bafika namakhamera la angazi bafunani, bafika nesigaqagaqa noma umuntu umzaciyana la angazi bafunani. Ekuse wemfethu. Lalela mfethu, awuphuthume ngoba uzozuyisole ngokungezi kwakho. Yazi indlela enikhuluma ngayo nina nikhulume ngazo ukuthi umhlaba lo wena. Woza ngizokubonisa ukuthi umhlaba okaba. Woza wena sondela. Makuthi awuzi ngizothatha yonke lensange la ngithathe yonke into la. Okay, uthuzobona. Ngeke ukubone lo. Angizwa mfethu. Ngabikini, ngakubone lo. Ngifone nje, ifone lo. Hayi bo wena kahle kancane, ngingazozala nje. Wena ngikhuluma nawe. Thulisa lo muntu wakho. Ungalibele ukhuluma into engaqedile. Awuthule phela somuzwa kanjani lo muntu mawusuba ngumsindi? Wena uhlangana nala nje ukuba ngumsindi. Ukhuluma yena angakhulumi yena. Angithi uze kumina. Wemfethu sicela uze mfethu. Yena angakhulumi lo. Sisi asihlaleni khona la, sihlaleni khona la eduze kwelokhu njalo. Ngiyabonga Khuleka nje nasi isihlalo sisi. Awuyirelaxele. Yabona manje sivala umzila ke manje ukuze bangangeni abantu ukuze ubone ukuthi kahle kahle ngempela size ngani. Ukubeze mase bethi bavala umzila. Basuke beshinte kanje. Wena ngicanga ngoba uyaphapha awuhlangana nokuhlangana nalo. Hey labo qamba bana buka khona ngisho ama-aircon. Miye relaxa sisi. Uyabona nje njengoba ebhizi emfonela ayikho inkinga sihlangana. Thina simlindile. And akekho umuntu ozothenga la. Kodwa lokho kuyasijwayela. Uthi ayona eqalena ngani ayi-time yokufonela. Miye Senayo manje. Sisebenzele ama-customer agcwele ngaphandle. Babhizi namakhamera la, abantu baqala ukuvela amakhamera. Angazi ukubavezela nomsangano wabo la. Babhizi lokhu nje nge-stage la. And asihambe ngakafiki. Relaxa sisi. Tetela umoya. Ibhizinisi imile manje sayivala. Mina angikwazi ukuthi yini ekwenza ukuthi ushukela ngoba awuhlangani wena nalena. And futhi wemfethu imake mina into engixakayo. Yini ushukela ngoba awuhlangani nalento. Indlela uqhamuke ngayo bafo, uqhamuke yisa, uqhamuka namakhamera, uqhamuka iskora wawena uqhamuka nelinye ibhodika. Umdingelani ngoba umdinge uskora nje. Angithi uyethemba wena. Uyethemba uthi sikhombisa ukuthi umhlaba wona umdingelani bona. Wemfethu. Lalela la, ehlisa umoya. Yes. Ehlisa umoya. Yazi ingakho nina bafana abancane nisheshe nilimala ngoba manje niyapayiza kahle. Kwenze njani ke manje la? Hamba kanjani? Awumancane kwenze njani la amakhamera? Wena uSchipane indaba kwenze njani? Hayibo uzongibiza ngeSchipane. uSchipane indaba ngiletha amakhamera bathini abantu la? Hayibo ukubuya nginikeza ifoni yami ngaba ngibethanga. Ifoni yenze njani? Awazi ukuthi wenze njani ifoni? Wena sisi. Uma wena kaza Woza ngapha. nginikeza imali. Woza ngapha. Woza ngapha. Ilalela la. Abantu ngilethele bona. Wena foseke sihlangana nokuthi uba. Ngiyazi ukuthi kuba. Wemfethu awujikele ngapha. Thina bakuthi sa. Awuthatha isihlalo leso, thatha isihlalo. Sis, khuleka, dedela kuhlala lapha phansi. Mfethu. Bafu, cela ungithathele isihlalo la. Naye madoda mina ngiyacela. Okay. Ngiyacela. Futhi uzoyithola futhi. Ngizela ukuthi. Hayi. Mhlawumbe uma uthatha ulandela abantu uthi ngizosapha hayi. Hayi bazocela. Wemfethu. Ake sale sithathu la. Wemfethu. Awuhlale la phansi. Uzocela. Musathi awuhlale hayi. No, phela sikuncengi thina. Bafo. Miye. Khuleka hlala kanjalo miye. Uvele ngamehlo lapho engangisebenza uthuswe lokho. Okay, mfethu. Nade ngibona. Nize ngani madoda engihlale phansi ungakaci. Lalela-ke. Uyocelwa yazini.
uyocela iy'ntombi zakho lezi hayi mina Hayi phela mina. lalela-ke mfethu imali thina sihlale nodabeni esize ngalo ukuthi uyahlala phansi awuhlali phansi akuhlangene mina nalokho sisi ngicela ungichazeleke istori mfethu before size siye phambili nje siqhubeke nestori ngicela uqale ngiyichaze mina ngingwenya edle ezinye and ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo sibhalele usisi la wathi ucela simsize unenkinga nawe so ngicela ukuthi usisi aqala achaze istori sakhe mase nawe uchaze esakhe istori sisi ngicela-ke uhlale odabeni nokho le ngizokubambela imali Ngiyabonga bhuti wami. ya Mfethu woza mfethu woza. hey awukahle mfethu fusekho wena Baba wazi ukusho lento ngiyasebenza la. Indawo yami yokusebenza andawazi ukuphuma nilapha emgwaqweni. ngeke ukubona Ngiyenza ngaphuma labona amakhamera endawo la nikujona ngawo. Ngizophuma semithe ngijela ngaso Sehlale namhlanje. Angizwa? ima-ke sorry mfethu ima Ngimi kanjani? ujwayele abakusaba mhlawumbe Ngiyinsizwa mhlawumbe angaze bakutshela. uyinsizwa ngakini ngakini Mina ngimtshele la Ngaki. lalela ima-ke mfethu lalela la angithi Angeke ngizweke ngawo. Sathenge baba. Hayibo. awume mfethu awume Uba uphazamisile amancane mfethu lalela wemfethu lalela ima Angangisithi phela. ima Angangisithi uvimba imali. Angangisithi akabhekele wemfethu noma abheke ngayo. wemfethu ima no mani ima Ngeke niqhubeke le ntuba futhi Ima. asoyini madoda bafu. wemfethu ima ukhathaza ngani ngoba phela mina ngami. Uyangiflathela. Uyangiflathela kumele nje lana. Awuthi ngilalele Ungahleli la phansi. ima Awukwazi ukuhlala phansi. Awukwazi ukuhlala phansi. awukumthinte phela sibona ngithi uthi awufuna umthinte awumthinte phela sibona Wema lokho. lalela sorry sorry mfethu cela utshela intombi yakho ukuthi ithi kwethi kancane sikuze siqede into esize ngayo sambele wena sokwayibona intombi nje sokwayibona intombi yabo Mabura. Ohlisa umoya kancane ngizosichipha sifuna ukuthini bahambe azi bayanginungela manje bayanginungela ngempela. Banunga ilanga nje. Okay, mfethu. Besuke behambe. Bengisachaza bhuti wami. Yebo uma ngichazela ukuthi hayi uyikhokhile imali yefoni ukuthi ubhuti ayibuyise. okay Ubhuti akasafuna ukubuyisa imali. Wawukhona uma wakhe zoyikhokha leyo. Yebo ngangikho. Ukho ubufakazi balokho. Hayibo. Unabo ubufakazi ukuthi uma wakhe ayikhokha leyo mali. Uyahle. Uyehle ukhuthuka ikhamisa Hey. khona la muntu. Hayi ngiyalinga baba walinda umntama. yabona manje sesibhekene mina nawe Desibhekene noma ubona ukuthi sibhekene. hayi-ke ukuthi mhlawumbe Utshela ukuthi ngilabangani bakho ababhekisa. lalela-ke Awume mfethu. Umlamo wakho wena. Ungafaka abanye abantu. Mina ngikhuluma nawe wena ungafaka abanye abantu. Ungafaka abanye abantu. Ukhuluma nawe ungafaka abanye abantu. Lalela ujwayele amadoda akho wagibele ngumdlwane ekhaya. wakho mfethu Lo ujwayele amadoda akho ngisho imali. indoda yakhe mina Imali, ngishaya imali. isichipane mina ngishaya singene kuma period. Oyane police station uvule icala ivuza. Nimngenise Manje ngicabanga ukuthi angikwazi ukuyifika. Mfethu. ufika kuba. Wena Yazi ngaphi yakujwayela. ema Ashaya isichipane mkhuze. mfethu Ngempela awenza okhuluma uyibethi imfuzo. awuchaze istori sakho nawe usisi usesichazele sakhe and uyatsho ukuthi Ufisa kama-manners Sisi. ukuthi uyenza njani. sisi cela kwehlisa umoya Indoda yakhe igeze ifundisa uba clean uzofundisa nama manners. Ngiyamjwayela wena. Mfowethu ukhulume ngilalela. Ukhuluma wena noma ukhuluma lo? cha ngithi usisi esichaze istori sakho sengilinda ukuzwa elakhi isayidi Ngimbuzile ukuthi unabo umfazi uma wakho wayikhokha leyo mali. Ikhona mhlawumbe iproof mhlawumbe okusapheshana. Angizubone uma uyothenga esitolo kubuye ireceipt ukuthi uthengile. Nabo ubufakazi. Sambuzi lo. Kanti uma wakho uyena ozongitshela leyo nto. Yabona uma ngabe engekho uma wakho aniphelele. imake mfowethu imake cela ukubuza something Buza mfowethu. uyamazi ubhuti kamfowethu Ngimazi kahle. Ngiyamazi. Ngicustomer lami eqavile yena. wayiletha ilokhu njani ifoni Ifoni mfethu impela wayiletha umfowethu wayiletha. Yabo ukuthi angifuni uqhama sengizojwayelwa ichipane zingihambela namadoda engawazi imbodle engazazi zizogcwala la ivimba abantu abazothenga emadoda asihloniphana angifuni ukuthatheka kancane ikasi lami leli khaya sami isicathulo ngiyaziwa mina mafethu ngiyavula ngiyavala ngiyaziwa Abathembele kubugula babo la yabo manje
Sangakhumeni into awona amakhamera yosala lapha nje ngitshela ugcwala idust kwayinina Wesikore hey. Cisha lesi. Mfethu Uya. usangichazela Uya. chaza Uya. lalela mfethu yawuma ima Ima lalela ebaba Bona lo msangano. Bona lo msangano. Ugcwala amasiko awona